Yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Bathi umtimanto mabuyo bampolunye uhlase uphutla amanzi abafukazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Bantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. Ufuna ukwenza show utheliswa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Burberry King mtanami. Another day, another dollar, another banger. Shandere bobo, shi popo, shi. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi mabuyo bambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. I was going through ama comments because abantu vethu babalekile. Kwakhona icomment engishaya ukuthi kuthiwa mina ngisamculi uyise kaMpepe nakya. Abafana bami nganitshela ngathi mina akusaseyimi bayakhala so ngisacela nje ukubahubela kumahubo isidonse kuyise kaMpepene. Nguyise kaMpepene uvele hayibo alivake engakhuluma ngaludo asibahlasele lapha dagi ninjani yaphela phone yini ukrend baba wena ungamba sister awuthi yakho le angakushiya angabaleka kushiye. Ngibona ukuthi uvele wafreeza mfethu because bekufanele ukuthi sho bathini wayini sivimba asinivimbi. Mina igama lami nguKing Ginger, ngiyi-head boy e-university yase babizwa ngani labantu laba e-university kuyibona abaphezulu ama-SRC. Welcome mfethu yazi asiyanga but ngile yanto enkulu le e-university le kuthiwa i-SRC. Hayi welcome yabo ngi-SRC ngiyi-board sure and then ngiyi-comrades. Okay sister bengicela ukunibuza nje a few questions bese ngiyanidedela. So mina igama lami King Ginger ngisuka e-University of Ngwenya ila kwenziwa khona i-creative arts. Shuthe into sambe siyenza senza ama-interviews sambe sibuza abantu ukuthi bathandani. Sacela nje ninginika nje a few seconds but wami ngikwazi ukuthi sijahile bafo sijahile ngijahile sister ubani igama noma sister Umpumi. Okay sisipumi ngicela ukubuza one thing ngiyanicela ngicela ukubuza one thing sisipumi bese ngiyanidedela. Senesikhathi singakanani nobhuti nithandana? Sina 1 year sithandana. Na 1 year. Ungathi yini wena uyithandayo mfethu ngobhuti wami? Ngithanda umoya wakhe, ngithanda indlela wakhiwe ngayo nje. Ningakhulu. Yazi wangikhumbuza enye ingoma ethi umoya wami uyavu. Moya. Uyayazi lo mpatha le. Wena bhuti wami indaba mfethu ungathi awuthanda ukuhleka. Uthe uba igama sisi? Umpumi. My brother, wena ubani igama? hayi igama bafo ulindelani. Wena Mlindosi mfethu ungathi yini oyithandayo mfethu ngemama lakho? hayi umama muhle mangimbona nje lapha engene Mr Price ngoba ngisebenza lapha Mr Price. Mlindosi umoya wakhe uyavuma mfethu. Mama muhle and I found her attractive mayengena lapho. Ngavele ngamlanda nje ngicela inamba zakhe nje. What a romantic man. Wawacabanga ukusebenza eRadioweni because ngikuzwa nje ushriblika wena ngelikama hawu ngaze nganyathela amasimba yezwe. Hey lento uyabona bhuti wami uwe ongilethele lana ukuthi ngizoxoba lamasimba kodwa ke okuningi uzokukhokhela mfethu yabo. Ya mfethu angixolise nje angisho wena kodwa sorry ukuthi ngisho ngathi ngisho wena buka asambeni futhi la kunamasimba enjalo. Akunankinga bhuti wami uzowakhokhela yezwa konke lokhu ngizokublame kuwe konke amangakanani ngathi awendoda awuthami uyabona ukuthi ngathi yakujabulisa lento ukuthi nginyathela amasimba and ebuka the way ngibuka ngakhona indaba siyalwa yini mfethu sister ngicela ukhuza indoda yakho mfethu ukhuza indoda yakho ngiyakucela
ngoba kuningi nje mfethu okuzonethela kunina ngento eningayo awuthami inde awuli awuthami so wena kushap so wena mfethu likuphi ikasi lakho kahle kahle usuyakuliphi ikasi la Rosettenville lapha hey uyazi ukuthi Rosettenville kwakuba nesimangaliso mfethu selokhuzana mfethu samaphoyisa mfethu kwade kwenzeke the biggest heist uyakhumbula la 3 years ago yeah mfethu yaqopha umlando leya lokhuzana mfethu but sibonge nje ukuthi mfethu sonke saba right yabo akekho like yabona now usaphila and usuka khona yabo leyo nto le but seku right manje namaphoyisa se right seku right sekukadiwe yeah big up to Rosettenville we love you so much guys it's a purple king njayami ukhona nomunye umuntu othandana naye wena ngaphandle kasisi ngizwa bafo ukhona nomunye umuntu onokuhlekisana naye ngaphandle kasisi akekho uthanda yena kuphela akekho ngithanda yena nje kuphela umuntu wami nje kuphela and loyal kuyena askisi uloyal kuyena yebo ngiloyal yena uyazi naye uyazi ngiloyal kuyena sithandana akekho omunye ngikaze ngambonisa ama signs ukuthi ukhona omunye nje sure asazi umbe yena uyawabona mfethu awuthembi mfethu yabo konke mfuna ukutshela wena I believe in you man yeah you are calm you are handling it nice yabo yeah mfethu awuthenza njalo uyasirepresenta thina singamatrade and you looking bananas kuyasho ukuthi uma fashionista nje yami qoye kamnandi izinje Mr Price pick up nina njalo lapho yeah na kwi-manager yakho le officeile uthi ngikubamba ukuthi uthi sibonge nakumlungu showcase siswami ukhona nomunye umuntu ohlekisana naye ngaphandle kaButi cha akekho ubaby yedwa nje engiphila naye nje akekho omunye hayi bekuyilokho kuphela bengifuna ukunibuza khona bafethu ethi nami ngidedele ngiyowasha amateka ami lawa kusegcwele amasimba lezansi edamini sister but before ukuthi yena nichazekile ukuthi nginyathela amasimba ne so that's unento esiyenzayo mfethu kuthiwa reality test it's whereby we switching phones for 60 seconds wena ugaye umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi acheck ukuthi ku WhatsApp Facebook Instagram wena ufletha nabo bana ngathi wena ufihli lutho ngoba wena winjendala right ngayo yonke into nawe my sister ngithi awufihli lutho ave ngikuthemba sister ayikho into engiyifihlayo ayikho uyazi ne uyazi nokwenzeka azingenele efonini yami nje angatholi lutho akunankinga ngicela ngiboleka ifoni yakho nawe lethe ifoni yakho ilethe necessary indaba manje wakuthatha isikhathi nje manje lethe ifoni lethe kanti indaba dog cuma bela la welcome ungena la my brother ohlehla ungifaka ish bhuti wami konke ngifuna ukutshela wena I trust you usimele singolova usimele siyilali usimele siyumzansi so ungasidisappoint sister uzimele intombi ubamela abafazi ubamela umama angiphoqe nje la qala futhi ngefoni kaba yakho sister bahlale bethi ladies first and keep the best last nazoke mfana yami ile phone uzobe uyichecka ivule mama ngisheshisele ukrenda ngithi wakwayibamba wakwayithinta nje awuyizwe angihlezi ngithi awuyibambeke usuyibambiswa yimini injani angihlezi ngiba ya WhatsApp ke makuthi uhlezi uyibamba ungibonise bona ukuthi you are familiarized now okay now ku search out yami mase ngithi type uzotype la makuvela igama lakho ungitshele makuvela igama lezinye ifebe la lezinye izinja la ungitshele ngoba yizo lezo zinja ezobe ikotela umuntu wakho yakwenza ukuthi ngithini basope sister angithi ayikho inja la okay sure it's about that time we're on WhatsApp right now and we are about to type the Chandis okay sister type lapho uthi ngiyakuthanda yabo sister mangithi izinja ngisuke ngingasho ukuthi kodwa uma uthi uyachitha lo muntu okuchitha naye hayi mfethu uyinja sorry uyobe kutholi liyamnetha lelo gama so wena unayo inja anginayo nje okay kodonyana nje ipapinyana nix uyazi nayo baby nyana okukhonkotha nix neindatha ungangithanda wazi uvele kuye nje akho lutho bafa Kolutho good type uthi I love you delete ngiyakuthanda sibone ukuthi kuvelani awumntase so uyimisele ngale way ngiyimisele kakhulu umfiselani ubhuti empilweni
Ngifisela nje konke okuhle. Ngifisa nokuthi ngathi angangilobola nje. Lobo. Angishade. Shada omunye umntwana. Sibe nefamily nje. Sibe nefuture nje enhle nje soyithu. Right, khuluma ndoda, khuluma. Vela ba lapha. Ya, connect. Connect. Phuma lapho, utype uthi I miss you. Ufake neheart ebomvu qephu. Izinto ayifisa ne? Ngiyayifisa kakhulu kabi. Uyakufisa kodwa lokho yena. Nawe uyakufisa uhleza ngitshela. Hayi ipansula lakho lelo. Lo umlethelo yabadzala lo yambo. Impela nje ngimlethelwa abadala. Lamtsala. Ayikho next awukho. Khona kanti nimuthetha nabantu uthini? Type lapho uthi sex. Kanti nimuthetha nabantu uthini sister? Njalo uthini awukhulumi nje nabanye abantu? Angikhulumi nje nabanye abantu, ngikhuluma naye wami. Hayi uyabhora. Uyawudlala Facebook kodwa wena? Ngiyawudlala. Welele ukhuluma nobani kona? Nabangani bami. Washa. Ya. Yini? Next. Phuma lapho mfethu, phuma type uthi imali. Yabo. Yazi why? Sifuna ukubona ukuthi uyicela kiphi indoda imali. Bamele mfethu bamele. Mela besimami. Ngithobamela. Akukho. Bamele baba wami. Ayikho into azoyithola ubhebi lapho. Ubani uzenza mama? Ubani? Uzenza. Ubhuti wami nje lohlala le. Ungiyena uthumela imali. Uye wangithumela imali. Uzenze, ubheke izenzo. Bheke izenzo zakho, uscroll lapho check sifwe lapho. Ngimthembi lo zenzo, ungathi unamazenze. Uyamazi naye ubhuti wami. Just umazi ngelinye igama. Abonakala next la. Ubona next. Uzizwe unjani nje wangena next? Thani come outside. Sister. Yini uyadelete yini umthetho wakho? Angidelete lutho nje. Okay. Asinankinga ke mntakama. Kusheshe baba. Kuvelani lapha? Akho next la. Akho next. Faka le delete lapha faka le emoji le yebrinjolo, ufake le emoji le pentshisi nalamanda qwa. Mfethu ngase siyacheka nje. Ngathi nje ugrand mama. Ugrand ne? Ngathi umnandi mama. Iya lapha ku Facebook ke kungcono. Uzothapha nje igama lokuthi I love you ufake nehathi ebomvu. Mayithi no results ungitshele. Sheshe si. Uyazi naye ubhebi. Uyawudlala uInstagram? Cha ngudlala. Kuncane ke nikudlalayo. And nenza kahle lezi zinto ziyadonsana. Hey, kuvela besimama abahle lapha ku Instagram. Baningi. Ngathi bashawula yini. So, yawudidisa umqondo. Ngayijoyini. Lutho baba. Mnike phone yakhe. Mnike. Yini phoso ujula ngaka? Hayi lutho. Uzizwe njani? Hayi, jabulile. Imnandi. Amnandi. Ngithemba kakhulu vele bengazi ukuthi ubokuyobanje. Buwani. Yona into obuyilindele le. Hlezi ngiyiphethe ifoni yakhe so hayi. Bongela inkinga. Ngiyamthemba inhliziyo yami yonke. Welcome. Ebudi. Vula le phone. Utsakupheka? Emakhaya khakha. Ngisa. Mpumalanga. Mfethu impumalanga eKaslami mfethu kanti yini bhuti manje indaba mfethu mfethu let's phone phela mfethu vula welcome nangu lo muntu lo uzomdelete manje wenzani mfethu sister yabona indoda yakho sifuna ukudelete manje bamba la ubuka mfethu buka mfethu mfethu ubani uKim Ubani kanti uKim manje? Mfethu buthi ubuku ubani uKimbali uKim ubani lona? Mfethu buka sister buka. Phela le rato. Musu kubamba ifone mfethu angathi izinto ukuthi uyayidelete lezi. Into esizoyisearcha vele kubole kunje. Akho lutho lapha. Akho lutho ini? Pho ubuzama ukudibisela noKim no Lerato. Awazanga ungixobise ngamasimba mawuqeda lapho futhi ubhizi lana uyashithisa noKim nolokhu njalo nalo Kim lo. Bajola umuntu wakhe. Awuyela kwimedia ubheke ithombe ngena la gcwalisele ke
awukahle Hawu babe. ngena la ethombeni awume phela sister ngeke ngitshela ukuthi ngena ethombeni musu uncisha ukungibukisa ngifuna ukubona nami umnikezi yani hawu ha welcome was Yo baby uyachita kanti. hayi and ngathi usebenza naye so uKim uyikhaladini yeah Mr Phela sihlangane naye Mr Price kumnandi hawu okay mlente nje hayi lokho kule rato kubi mubi le rato kodwa nayi imile emile kule rato Babe ikhola lento. awunazi nje nakho bamba kanti uyachita uhlezi ngithembisa izinto nje kanti uyachita. awusibuka ogcina sister awumancane yeah Kanti uyachita? Akusiyo leyo. Ulokuthi uzongishada kanti uyachita. Khona manje bongicela umntwana yabo babukeka ngathi awukahle wena awukahle ngizotshela welcome kugogoza awuboni siyabuka la awuboni siyabuka uqala ngiyethelisa ngamasimba uqeda lapha uxolisa kule ngane kodwa ayichithela ngenzeni indaba ungaxolisi mfethu Ayikho lento ekhona lapha. Ayikho lento la. yini engekho upholisa izithombe mina ngibuka ubala he ubala uKim lo ngifuna ungitshela uhlala le ngane Uyamazi mos. ungamthemba umuntu yazi. hey ihlala Uyamazi mos. Uhlezi uthi umjwayele kanti ukuthi umqhiqiza kancane lo ukuthi umqhuquzula kancane uba uhlala lapha lo Kim Nalo Kim lo. hlale Alex hlalaphi sibabane le Ungamthemba umuntu yazi. hey uyimodla angaba ku music video lo ngitshela ekhaba gogoze phela uhlalaphi uKim wena hayi sister so sazoqhubeka utshole nalo nje bekwenza islima nalezi ngane zasemsebenzini Ngiyistela isikhathi sami. Oh babe ayikho kanjalo. Cabanga emsebenzini ujole emsebenzini. Ayikho kanjalo. uhlalaphi awufuna ungitshela address wena unomona Uyayikhola lento wena uyayikhola. Ayikhola nayi ngizibonele mina ngizibonele. sister usazomnika ithuba lo nje bephika Hayi mina ngisaboni kahle. awuthami indaba ungaxolisi Angisaboni kahle. mimi mnike ifoni yakho income Ngithemba kanje. indaba ungaxolisi fethi indaba ungaxolisi umdala kangaka indaba ungaxolisi Mina ngiyahamba. uxolisa Ngithemba kanje. Skis ayisiyo lento. xolisa sister nangithi askisi iyona ndlela oxolisa No ayiyo leyo. awumnamathiselise la odongeni yeah bambuto bambe iplango bambelela wena yeah mbambe kahle welcome musuku lokupaquza wena musuku lokupaquza Ungavumi. hakalelibo Ungavumi. hakalelo ngizibonele yonke inansenzo oyenzayo. sister lo yabona lo for ukuthi ukwenza isilimo ukuchithela lalabantwana abahle basemsebenzini miyeke vele ngoba uyangiqasha nqa indaba ungafuna ukuhaga lepholi uqala yeah xolisa Babe ungayi babe. Iza man sikhulume ngala hayi yini. mfethu phela welcome vice grip musuku umchallenge kuzodabuka ijacket musuku umchallenge kuzodabuka ijacket ngengikhokhele ijacket ngamane uvula icala yeah Babe. sister okungcono nje thani fuseke kulo at least umthuke noma akakodwa khona na uzokhululeka Uyafutheke vele. good shot sure uzwile uthi my sister futseka zama ukuyenza lento khona kuzoqasha ukujezi ngeke ngamane uyovula icase eJohn Foster mfana wami uze nabo bonke behamba ngowola we-truck uzoyihaga le pholi or otherwise indaba Ayidlali kanje. asidlali kanje indaba wena ungigqobise ngamakaka laphana uyakhala manje cry don't cry Mancane. miyeke hamba umnceke miyeke siyakhala Mamela. uyijesu libulela sorry take us straight home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake